بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ngicela Allah angivikele kusathane ungathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sizanani, ncedisanani ekwenzeni izenzo ezinhle ezincomekayo. Kodwa ningasizani, ningancedisanani ekwenzeni izenzo ezimbi ezinyanyekayo, ezinyantisa igazi umdali angayithandi. Wattaqullah, bese nesaba umdali. Konke okubi enikwenzayo kuyekeleni ningakwenzi, yesabani umdali wenu. Subhanallah. Inna Allaha shadidul iqab. Ngempela Allah subhanahu wa ta'ala isijeziso sakhe sinzima kakhulu, sibuhlungu kakhulu. So my brother, my sister, wena osupporta imarch and march, Muslim or non-Muslim, ngicela ungilalele, ungilalelisise. Njalo mawuvuka ekseni kunengilozi ekhuluma nawe ethi iftah bikhair, iftah bikhair. Qala usuku lwakho ngendlela right. Qala usuku lwakho ngendlela right. Iyak-encourage, iyakugqugquzela. So my brother, my sister, wena osupporta imarch and march, usukubona ukungcola nobuhlungu obenzekile ngenxa yale march and march le. Kukhishwa abantu abagulayo ezibhedlela kuthiwa bayogulela ngaphandle. Kukhishwa abantu abakhulelwe ezibhedlela kuthiwa bayotetela ngaphandle. Bafike ngaphandle batete bafe zife ingane. Kukhishwe abantu njengoba kubanda kanje kuthiwa abayolala emgwaqeni nezingane. Kukhishwe izingane ezikolweni. Kubulawe abantu, kushaywe abantu bengenze lutho. Kuluthelwe abantu izitolo zabo, ama-businesses abo ayabulawa. Kuwiswa umnotho ezweni, wena uyayisupporta leyo nto leyo. Ngicela ungilalele, ungilalelisise. Kukhona ingilozi yokufa endiza phezu kwekhanda lakho. Leyo ngilozi leyo ayikhathalele kuthenjwa. Ayinandaba ukuthi mangabe ungasekho wena ekhaya kuzosala ekukhala bani, ubani ozohlukumezeka, bowufundisa bani sekabhawuthi ukuthi aqede esikolweni, makuhambe wena emhlabeni lowo muntu ngeke asakhona ukuqhubeka nezifundo zakhe. Ayinandaba ukuthi ubani ozofenta, ubani ozokhushukelwa ushukela, ubani ozonyukelwa iBP, ubani ozoshawa idepression, ubani ozoba nestress. Ikhona imali yokungcwaba noma yikho. Ayinandaba ukuthi kohlukumezeka obani, ayinandaba, ayidalwanga kanjalo leyo ngilosi leyo. Ngelinye ilanga leyo ngilosi leyo izofika kuwe. Ugula njengoba ugula kumanje. Bantu base South Africa niyagula. Niyagula bantu base South Africa. Ake nginitsheleke izifo eziniphethe nina mhlambe anizazi. And lezi zifo lezi eziniphethe akekho udokotela ongayilapha. Niphethwe isifo somona. Niphethwe izifo zamagqubu. Niphethwe isifo sepride, ukuzazisa, niyitshela too much. Niphethwe isifo somhawu, nihawukela into zabantu. Subhanallah. Niphethwe isifo senzondo. Zonke lezi zifo lezi zigqibelene ezimpilweni zenu, enhlizweni zenu. Akekho onganilapha lezo zifo bantu base South Africa, akekho. Uwena mnikazi wazo kuphela ongazelapha. Mawusowufile odokotela bazokwenza postmortem, angeke bazi ukuthi ubulawe yini. Ngoba uyagula kodwa ufuna ukwamukela ukuthi uyagula. Lobuhlungu lobo obungaka enibenzayo kwabanye abantu abafana nani, noma ngabe kuthiwa kusaba se-South Africa, kodwa abafowenu nodadewenu in humanity, ebuntwini. Kanti manithi the spirit of ubuntu,
nikhuluma ngani? Akubona yini abantu labo? Umdala uthe akungahlukunyezwa ngishilwane, azingahlukunyezwa. Ilwane azingahlukunyezwa, izakhiwo mazingahlukunyezwa, ihlahla mazingahlukunyezwa, izalukazi namakhehla makungahlukunyezwa, abantu abagulayo mabangahlukunyezwa, abantu abaweak abantekenteke mabangahlukunyezwa, abantwana mabangahlukunyezwa. Kodwa nina West Part laba bazibiza ngama-Muslims nisupporta lamanyala la, nixhasa lamanyala la, nivumelana lalamanyala la. Kubulawa abantu phambi kwenu, kushaywa abantu phambi kwenu, kukhishwa abantu bakhishelwa ngaphandle emakhazeni, kukhishwa ingane ezimsulwa ezingenacala ezikolweni zikhishelwa ngaphandle. Kuthiwa abazali benu abanamaphepha, nani namaphepha, hambani nemazweni enu. Nani niyakusupporta lokho, niyakuvumela lokho. Ngelinye ilanga ingilozi yokufa mayifika kuwe ayophela wonke lawo maqhinga layo oyitshela ukuthi unawo. Kophela konke ukuhlakanipha ethuneni, uyobudinga umdali, umdali esekude nawe. Ngoba umdali uyasho kuQuran ukuthi uma ungikhohliwe mina ngiyokwenza ukuthi kwawena uzikhohle. Uma ungikhohliwe mina ngiyokwenza ukuthi kwawena uzikhohle. So ngelinye ilanga mfowethu nawe dadewethu izofika kuwe ingilozi yokufa. Einama takunu yudrikumul maut, noma ngabe ukuphi mfowethu, noma ngabe ukuphi dadewethu. Wa kuntum fi burujin mushayyada, noma ngabe ugibela ispaceship, noma ngabe ugibela indiza phezulu emoyeni, noma ngabe uku-blue train, noma ngabe uhleli kwakhe endlini, noma ngabe usemotweni yakho, noma ngabe usemasjidi, noma ngabe ukuphi, izofika kuwe ingilozi yokufa. Ayinandaba ukuthi ubhekane nani, ayinandaba ukuthi ubani ozosala ezobuhlungu okuhamba kwakho, kodwa izofika kuwe. Gazi libike kuwe mangabe ikutholile ingilozi yokufa, yakuthola ukuthi usaphethwe lezifo lezi engiqeda ukukubalela zona. Isifo somona, isifo senzondo, isifo samagqubu, isifo sepride sokuzazisa, isifo somhawu segreed. Funa into zabantu ongayisebenzelanga. Gazi libi ingilozi yokufa mangabe izofika kuwe ikuthola ukuthi wena usesenenkinga yalezifo lezi engikubalela zona. Sengathi umdala angakusiza, akuvula ingqondo, akuvula amehlo, ulibone iqiniso njengoba linjalo. Lento eniyenzayo kuleli zwe leli umdali akayithandi, yimbi, isenzo esibi, isenzo esenyanyekayo. Mawungashintshi mfowethu, mawungashintshi nawe dadewethu, bashop lukhulu liyeza liyenyelela. Ngelinye ilanga kullu man alayha fan, yonke into oyibonayo including wena izoshabalala, izobhujiswa. Manje yonke lento yenzayo izokusiza ngani? Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.